Ujenene uMawela uthi into eyenza ukuthi zenyuke izibalo zobugebengu eGauteng ingoba lesi sifundazwe sinesibalo esiphezulu sabantu. Uthi izibalo zokubulawa kwabantu yizona eziphezulu. The murder rate in the province is the phenomenon of the multiple murders whereby in one incident 2 or more people are killed. Uthe kuyakhathaza ukuthi abantu abaningi sebenqamela ukuzibambela umthetho okwenza ukuthi umphakathi ugcina usuvuka indlobane. Uphinde wabalula nokuthi zenyukile nezibalo zobugebengu obenzeka ngobuchwepheshe besimanje. It is worrying to see that some people have resorted to taking the law into their own hands, resulting in what we describe as vigilantism. It is still concerning in that people are easily robbed through the online shopping scams and e-hailing services. Ulishayele ihlombe uhlelo lokuthi amaphoyisa asebenzise amakhamera andiza emoyeni naziwa ngama-drones ukuthungatha izigebengu. Uthi lwenza kube lula ukuthi amaphoyisa agasele noma ikuphi la abengakwazi ukufinyelela khona kalula.